Manje senza izibalo zokususa. Asenze lo u68 minus 42. Ngizokukhombisa ukuthi ngenza kanjani. Okokuqala singenza kanje. Singabhala wona u68 ngaphezulu. Ebese sibhala u42 ngenzansi kwa68. Mase sikwenze lokho ke sizoqala ngaka right kwama ones. Sithi ubani u8 minus 2. Njengoba sesike sazenza kuyibalo ezilula, u8 minus 2 siyazi ukuthi usinika abantu 8 minus 2. Uyazi wena 8 minus 2 usinika u6. Mase siya ngaka left ke manje. Sibonile ukuthi 8 minus 2 usinika u6. Ngakho ke sibhala la ngaphansi kwaso ukuthi u6. Mase ke sithi u6 minus 4 usinika ba. Awukucabange nawo. U6 minus 4 asikhumbule futhi ukuthi umele u60 minus 40. U6 minus 4 u2 ukunika u2. So lo 6 minus 4 equals 2 umele u60 minus 40 equals 20. So siyabona ke la ukuthi u68 minus 42 usinika bani usinika u26. Uma u42 plus 23 usinika u68. U42 plus 26 equals 68. Kusho ukuthi u68 minus 26 uzosinika ubani? Uzosinika u42. So sibonile ukuthi u68 minus 42 usinika u26. Into yokugcina ngifuna ukuyichaza ukuthi u68 usinika wakhiwe ngo60 no8. 60 plus 8 usinika u68. Ebese u42 wona wakhiwe ngo40 no2. So lana sizothi 8 minus 2 futhi njengoba senzile nangaka left. Siyazi ukuthi 8 minus 2 usinika u60. Mase sithi 60 minus 40. U60 minus 40 usinika u20. Mase sithi ke 20 plus lo 6 wa 8 minus 2. Siyazi ukuthi u20 plus 6 usinika abantu 20 plus 6 usinika u26. Yileyo ke answer.